Manje wena ukusola njalo usola ukuthi ingoba ubizo amadlozi ami enze lonto noma angisoli ubizo ngisola lento wayenzayo mina angisoli ubizo lento iyangi-affecta mina kangangoba ngisho nasendlini asisakwazi ukuyithokozisa kahle lo ungitshela ngokuthi kufanele ngidle ukhambo oluthize kufanele ngidle ukhambo oluthize ulungitshela ngalo bakho. Oh yena ofanele adle yena okumele adle ukhamba mangabe uthola ukuthi mina ngifuna ukuthokoza njengomuntu wesifazane onedingo awusakwazi ukufeza izifezo zami zomuntu wesifazane njengomuntu wesifazane. Phinde ngibingelele imbukelo weBlack Life TV isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Siphinde sabizwa futhi bafowethu sasesasabela as Black Life TV niyazi umsebenzi wethu ukusabela. Cela ukuthatha leli thuba ngibingelele usiso seduze kwami uzobe senitshela ukuthi uba wakabani uqhamukaphi and then bese vele ehlala phezulu kodaba asho ukuthi usibizeleni. Sawubona Sando sami njani? Yebo sawubona sisi njani? Ngiyaphila Sithando. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele umbukelo weBlack Life. Ngiyababingelela ababukeli beBlack Life TV na. Thank you. Ubani igama lami nguLihlena ngwamchunu. Yes, Ngihlala ezingolweni. Ya, cela usizeke ufisa sikusize ngane ezingolweni. Sisi la nginenkinga ngatholana noGayi esontweni kahle hle. Sabonana esontweni noGayi kukuhle. Sabonisana kahle sathandana. Sayiqhuba into yethu. Saze saba nezingane sinengane eziwu2. Okay. uGayi. So uGayi kuthe ingane zethu nje aziwu2 enye ina6 enye ina3. uGayi kuthe senginale ngane leyesibili. Avela ngishintshela uGayi athi usenobizo yena athi usezobe isangoma nje ngithi uzobe isangoma kanjani ngimbuza uGayi uzobe isangoma kanjani waphela iPostoli nezangoma into eziwu2 lezi ezahlukene. Oh okay. Ayisho ukuthi kuqhubeke abe nenkani uGayi ayenze lento ngaphandle kokuthi angitshele ngoba ngabona sengifonelwa sekuthiwa nangu uGayi usentwasweni kwakuyikakhumali sibongo lapha kuloyamuzi. Okay. Hayi ngibizwe ngithi ngizobheka hayi uyena uGayi usegcotshiwe wesiphathi usegcotshiwe ezangomeni usegcotshiwe ukuthi useyathwasa. Ngilokhu nje sishiwe sobabili sinikezwe lolu thuba phela ngizombona umuntu wami. Hayi sixoxe noGayi ngimbuze hawu wena ugcine wenze njani ufike kanjani lana kwenze njani. Athi njengoba ngangikutshelile ukuthi ubizo lwami lolu nami ayikho into engizoyenza. Wesiphathi njengoba kwenzeka kanjena nje uGayi eseyisangoma mina ngiqeda phuphunyelwa isisu bese ngizoba ningane esithathu. Ngaphupunyelwa isisu and nazi nalezi zinto lezi asezenza manje angisazi ngoba manje izangoma izinto engizizwa ngazo azingijabulisi. Okay. Calm down. Take a deep breath. Ngoba angazi njengoba iphuphumile nengane ukuthi mhlawumbe izona yini lezi zinto lezi imoya yakhe engayazi ukuthi kwenzakalani. So bengicela ukuthi iBlack Life ingisize sixazulule lolu daba ngoba angazi ngempela ukuthi kwenzakalani kuyena. And nabafundisi bangihlupha lapha esontweni bangibuza ukuthi hawu kwenzakalani dade sibizana ngodade ke lapha mina kodwa ngiseyena udade ngoba bayazi ukuthi usevelile ekhaya. Bangibuza ukuthi hayibo kwenzakalani sisi. Umyeni wakho sezwa ngaphela indaba ihlala phansi sebezwile sebeyazi. Nami angiphikanga ngabatshela ukuthi ukhonyana nami usentwasweni kodwa nami angazi ukuthi kwenzakalani. Mengimbuza uthi ubizo lwakhe sengiphethe kabi lento ngiphethe kabi ngempela. Okay, into engakwenza ukuthi uhlale kahle Sandra sami ile ukuthi ubaba usechoose enye indlela wathi usenobizo and waphindwa lahlekelwe ingane kulobo umnyama. Do you think ukuthi inento yokwenza le yakhe yokuthwasa nokulahlekelwe ingane kwakho? Ayi exactly sis ayikho enye indlela exactly ikona nje. Kodwa ingane ziyiphuphume Sandra sami ayikabi. Hayi ngeke ngendlela yokwenzakala ngayo hayi. Okay. So ufisa sikusize ngani thina as Black Life TV simcela ubaba azokucacisela ukuthi ubizwe kanjani ukuthi kwenzakalani ngoba manje umuntu oseyisilima sekuyimina ngedwa manje useyisilima
sengiyasonta mina ePostoli. Umuntu engifike naye la sinaye la asekho sengingedwa sengisala nemibuzo mina. Bengicela ukuthi nje angicacisele ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe. Awukazi ukhulume naye uhlale phansi njengesoka la ukuthi sithando sami. Sikhipha boma wathi la. Sakhuluma naye. Into engicika kakhulu kuyona yonke lento ngambona eselapha ngibe ngimtshelile ukuthi angiyithandi lento lelo yenzayo. Sengimbona mina uselapha sengiyafonelwa ukuthi umkhwena wakho nangu la. Mhlambe ngikuhlale emadevini nje kancane. Yini enza ukuthi ungayithandi kakhulu into ehlangene nomngoma ngoba khona abantu abanobizo mekushiwo ubizo lethu alifani. Iyo ukuthi ubizwe senesikhathi nithandana so ikwenza ukuthi uyisole lento le. Hayi kuningi kakhulu okungenza ukuthi ngingayithandi lento. Nje kuningi ngoba into engingayazi. Ngiyajwayela ukuthi ngiyibone izangoma endleleni ngiyibone kodwa nje ukuthi sengizosibona le duze every day. Okay sithando sami because ngiyabona ukuthi understand ngifisa ukubuza imibuzo eminingi but ngiyakubona ukuthi emotional. Mhlawumbe ubaba mesefikile ngicela ukuthi ngisave lo mbuzo because yabo uzobe mhlawumbe usungconywana indlela ozizwa ngayo. Yabo because kuningi engifisa ukuthi ngikwazi mhlawumbe niqale nini ukuthandana okay ulobole nini kumthatha isikhathi esingakanani ukuthi aqale lento emva kwasenihlale nayo isikhathi esingakanani okwenza ukuthi wena kube difficult for you to understand ukuthi esikhaleni umuntu usevele enza into kanje. Siqale ukubonana naye 2014. Okay. Sathandana. 2015 wahamba ovela ekhaya. 2015 unyaka usuyophela lapha ngabo November. Wahamba ovela ugaya ekhaya. Saba right nje saba uNkulunkulu asibusisayo ngumntwana wapha vele njengoba weselobolile sekushoda ukuthi sishade. Bese kuseduze futhi ukuthi sishade ngiyabona sekuyadelay nemshado ngenxa yabo lobungoma lobo. Engazi ukuthi busukabe. Shuthi saba nomntwana ke oqala wakhula kwaphela 3 years saphinde saba nomunye wesibili. Naye lo wesibili kwaphela unyaka kwaphela 2 years. Ngaphinde ngathola futhi ukuthi ngikhulelwe nako kwesiphuphuma ke lesi siso. Kuningi siso kungenza ukuthi ngibone nje ukuthi lento le iyilento le. Iyona lento le ukuthi wahamba wayothwasa kuningi ngoba ngesikhathi engakahambi sasiba right mina ngangakaze nje ngibe nenkinga nje ingane zami ngangiyithola nje kahle 9 months ngikhulele nje 9 months kahle lento yaqala ukuthi sengizophuphumela isisu shuthi zoze zibe ngaki ingane zoze zibe ngaki shuthi ngize ngisola ukuthi shuthi bathatha yona lento lesuku iphumile kuyothwalwa ngayo. Uyayithanda yini imali husband asebenza? Yena besebenza waphelelwa umsebenzi sesihlile nje. Okay. Mbukelo Black Life TV usesekuchazela udaba lakhe I'm sure lizwe kahle unenkinga myeni wakhe asebethandana naye for iminyaka eminingi usevelile umfana ekhaya ubhuti umyeni ekhaya so emva kwalokho bakhonza ndawonye nakho kubhuti eseba nobizo olumphoqayo ukuthi manje alilandele so usisahambisana lokho usezuba nezinsolo because I believe ukuthi izinsolo zokuthi uphuphuma ingane yakhe something to do with ubizo lababa wasekhaya of which ingenzeka ukuthi akona okungenzeka futhi ukuthi kuyikona kodwa ukuze sithole kahle lento mina nawe asenzeni kanje azabe ngumthola ubhuti abe khona simbuze imibuzo embalwa nje siyazi ukuthi sizogcina siphumile naliqiniso ukuthi kwenzakalani ngempela kulomuzi simsiza kanjani futhi usesingalelu udaba asamenza umlando bhuti. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back embukeli we-Black Life TV. Isiqephu sesithi izinkinga zomndeni. Kodwa before sihlale lolu daba bafethu, angifuni ukuthi ngalenze iphutha ukukhumbuza ukuthi sesishilo ngichazile mhlawumbe kuma previous episodes ukuthi sesizoba ne-live session. La isokwazi sisolve khona izinkinga zakho live. Yayibona leyo nto kumnandi kanjani. So uyazi ukuthi kuzoba lula kanjalo if wena uyabona ukuthi asifinyeleli kuwena and kadwa usenda lawo
emails, imqhafazo noma gasela DM because guys angeke ngize ngiqamba amanga nami niyangifaka kugcwele nje lapha yana. Sisebenza umsebenzi omkhulu sinohlengi ukuthi sizama ukuthi sichaze kubantu ukuthi kusebenzeka kanjani why kumele belinde isikhathi eside. So i-live session yakho make sure ukuthi uyaviva ne-data. Make sure ukuthi if i-Wi-Fi awunayo mfethu uzama ukuthola i-Wi-Fi ukuze sikwazi ukuthi sikusolvele lezo inkinga zakho ngaphandle ukuthi size kuwena thina qathatha. Uyayibona leyo nto kuzoba mnandi indlela esimangaliso. Kodwa yonke information uzoyithola khona la. Qhubeka nje wena ulandele uhlelo la zonke inhlelo zaka Black Life TV sobe sesikushiyela information if wena ufuna ukuba ipart noma ufuna sikusize live kuleyo season yethu uzowenza kanjalo. Mina Mlangeni Magasela ngizobe ngivivile nezinkinga zakho ngihleli noqwepheshe kodwa wena uzobe usichazela udaba ukuthi kwenzalani nakwenzalani. I-team yonke izobe sebenza ukukhulu kuyikhandla ukuthi size wena mbukeli we Black Life TV. We are here for you. Asingasimosha isikhathi sengikhohlwe nosethe nginenyuba. Sabona baba njani? Yebo sabona. Yebo, njengoba usuzwile Mlangeni Magasela, ngicela abantu uthathe lelithuba ubingelele bese uyazisho ukuthi ubani. Then usisi uzobe sekutshela ukuthi usifisa ukuthi simsize ngani and wena ungena yipi lo siza lidingayo. Ngiyabingelela. Babukeli. Yes. Ubhuti ubani? uMandla bakwaNgidi. Yes, Mandla Ngidi. Usisi uthena usuwafika wayishala lapha na kubo inkomo nje impela kwabamnandi. Liqiniso. Yebo kunjalo. Unkosikazi wakho. Impela. Uyilento bese sokumama kambe bakubona. Kunjalo noma singaqedi kodwa kuyakhona. Kuyakhona. Yebo. Anyways, ngicela singasimosha isikhathi sithanda sami. Nangu uHappy la eduzane. Umchazela umyeni wakho ukuthi usibhalele ufisa sikusize ngani. Ngibhalele ka Black Life TV ukuthi bangisize ngoba kunento yenzayo engayiqondi kahle. Ngathi ngithi ngikhuluma ngayo lento kwacaca ukuthi awuyizwa lento engikubuza yona ngoba wadane wazenzela ngokuthanda kwakho. Ngithe bangisize ngifuna ukubuza ukuthi kuyahambisana inkolo yethu nje sisamaphostoli nale nkolo nale ndawo suyithathile ukuthi ufuna ukuba isangoma. Uyabuza? Yebo, mbuzo baba. Mawabo ngoba uyazi ukuthi ngigulile. Usikuyangithusa impela ukuthi umngoma bami utshengisa unga-understand ubizo lami. Ngigulile phambi kwakho. Uyakhumbula ukuthi bengisebenza ngiyi-security kwa-Fidelity. Emva kwalokho uyakhumbula ukuthi ngaxosheka kanjani emsebenzini? Noma ngasakhumbuli ngabona ngawe usungasasebenzi kodwa awukazi ungichazela ukuthi ikhoze ukuthi uzuxoshwe emsebenzini kwakuyingoba nakho sufuna ukuthi ube isangoma sekuwukuthi ufuna ukuba isangoma. Wabuza kodwa wena sithanda ukuthi hawu baba sekwenzakaleni. Ayangazi ngimbuza. Why? Mina wakho sengaphelele umsebenzi umuntu okhokhile ngisho nokuthi umngani wakho. Kwenzakaleni sithanda sami? Angazi ngimbuze kwaba ilento nje eyayisenhlizweni yami engangiyitshela yona ukuthi nokwenzeka ukuthi iyona lento le. Owesevele eqalile umngoma. Wadane nje ngafonelwa kwathiwa usentwasweni uyathwasa. Hayi ngiyaxolisa. Usungaqhubeka baba Ngidi. Ngoba nanguthi akabuzanga nami kepha shuthi ngaba nephutha ngadane ngaba no trauma ukuthi ngiphelele umsebenzi. Kodwa ngahamba ngaya kwababonayo ngokuphelele umsebenzi. Ngoba kuphelela umsebenzi sadane nje sasolwa ngokuthi sintshontshe emsebenzini ama lights esayithini. Ngibe kodwa mina ade ngingekho ngalo juice ngangingekho kunjuwe. Emva lo ngabona ukuthi ngingadane ngigaxele nje ade ngingekho ukuthi ngigaxela ngempela futhi uzugcina uxoshiwe kuzigcina ngixoshikile. Hayi ngabona ukuthi hayi ngeke ikhona into ekhuluma ngaba ngayobheka. Kwaphuma lona ubizo lami ukuthi kunogogo wami owahamba ephila ngako abantu abadala ufuna ukuvuka kumina ngawumsebenzi womngoma. Wasekuphelelisa ngomsebenzi. Wasengiphisa ngomsebenzi. Nokunye kobe kwenzeka ke nje okunye. Nokuthi uyakhumbula emsebenzini ngihamba ngemsebenzini eBridging lapha eBridging masidlula lapha isitolo ngakwa KFC ngibanjwa izigebengu ngibanjwa amaphara nje mina ngiyimambala nje ngase ngabanjwa yiphara
Amapharabamba wonke. Okusho ukuthi lalilokhu zilile ukhaphezekwa lobizo. Ngiyithemba kangaka ukuthi ngibanjwe iphara kona ngimncane ngomse kodwa ngiyayithemba ayinokuthi ngibanjwe isigebengu-ke insizwa yenye ngabanjwa iphara nje ngabo sikhonto ekhulumayo lapha ngoba azangigwaza lana emzimbeni kumanje nginenqeba ngihamba ngaqhubeka futhi ngayobheka kwesibili kuphuma lento the very kepha baba wakhe uhamba wedwa awungitsheli muze yakubantu nakhona lapho futhi angi-understand ukuthi ubukwenza kanjani lokho ngoba uhamba wedwa. Kona ya bengiba nalo iphutha laloko lokuthi ngihambe ngedwa kona ukuhamba ngedwa phela bekuthi angakacanvas kakhulu ngomngoma ngoba nami futhi angakangeni ukuthi ngoba phela selapha esontweni enkonzweni ukuthi ngihambe ngibheka nje angakalokhuzi ukuthi ngixilile ukuthi ukuyobheka nje kwaba iphutha-ke lokuthi ngibe sengiba semngomeni ngingasakutshelile ngasi mangifika kugobela wami ngachaza ukuthi sikholwa enkonzweni kanjena ugobele ngamkhethayo ukuthi uyena ugobela lo ngimthaba ukuthi uyena ugobela uzongisiza kusikholwa enkonzweni kanjena uma wabo uzophuza uthatha u-understand kanti mina lento isingihluphile wathi mezophuza-ke ukuthi uzophuza kanjalo wabe sesugobela makunjalo umuntu engenza ukuthi uma umbiza mhlawumbe akuhlukumeze kanti la musungena lapha ophehlweni akudala ube khona umoya omunye ozokuphazamisa neprocess yomngoma ithanda ukuthi ilimale makuzoba khona uceleni omunye ukudonsana ngapha ngabe sengikhetha ukuthi ngihambe ngedwa ngoba wabe sefona sengigcobile sezoletha lokho kunye ukuthi ngoba sengigcobile bese ngizongena emcakweni so sefika lokho sengizongena emcakweni wasefika ukuthi seyiqhubekile iprocess. Vele umtshele mfethu ukuthi yena into ekufrustrate kakhulu la uSolani kuko konke-ke lokuthi nitshelane nesangoma sakho lesi sakuthwasisayo engingasazi ukuthi ngizokuphazamisa ngayo yonke leyo nto. Mina ngiyanisola nalesangoma sakho ukuthi kukhona into eniyenzayo. Isho Uyakhumbula umntwana wami lomncane wentombazane ukuthi ngabulanyiwe manje. Ngabe unosisi wakhe noma ngabe unobhuti wakhe. Uyakhumbula ukuthi kwenzakalani? Ngiyakhumbula ungitshela ukuthi khona uchithekile. Ingakho-ke ngisola ukuthi ngoba ever since saqala ukuthandana nawe umntwana omdala nalo phakathi asikaze sibe nalezi inkinga nje lezi inkinga iqala ngoba usuwenze lento le ukuthi mina ngenze njani-ke kuloko. Manje wena ukusola njalo usola ukuthi ingoba ubizo amadlozi ami enze lonto noma angisoli ubizo ngisola lento wayenzayo mina angisoli ubizo lento yang-affecta mina kangangoba ngisho nasendlini asisakwazi ukuyithokozisa kahle lo ungitshela ngokuthi kufanele ngidle ukhambo oluthize kufanele ngidle ukhambo oluthize ulungitshela ngalo bakho. Yena ufanele adle yena okumele adle ukhamba mangabe uthola ukuthi mina ngifuna ukuthokoza njengomuntu wesifazane onedingo awusakwazi ukufeza izifezo zami zomuntu wesifazane njengomuntu wesifazane ingi-affecta kakhulu lento ngoba sekuphazamiseka ngisho ubudlelwane bethu ngenxa yokuthi angisajabuli ngale ndlela engangijabula ngayo kuqala. Ya ngicabanga ukuthi nangiphuthulwa ethethelela umngoma wami ugobela wami washo ukuthi kwafaka kungene lokho emadlebeni wena washo ugobela wami ukuthi kuzoba nezinsuku ezokufanele ngibe sesigodlweni ngiqhubeke nginedlozi ngibe nogogo wami nginike ithuba ugogo wami owangena shuthi kahle ke usungena esithembweni ngezinye indlela ungene wena yithongo lami ngibe sesigodlweni ngiphume ekamerweni ngiyoba esigodlweni ngiyoqhubeka nokudla ukhamba kodwa siswami hayi njalo ngikhetha kona into esikude ngoba phela ugogo akathandi ugogo kahlahle uthandani because usisi concern yakhe uphuphunyelwe ingane and usola ukuthi kulo msebenzi owenzayo kungenzeka ukuthi kudlala khona irole okwayidlala ekuthenini nalahlekelwe umntwana. Ngimbuzile ukuthi usola ithongo noma usola ukuthi angicacisela ukuthi uthi uSolani baby girl ngisola lo mngoma benu enibenzayo ngasese ngoba ukungena kwakho wangena ngasese ungangitshelanga nakhona ngafona sengifonelwa kuthiwa angize ngizobheka uyathwasa sengiyakufika usugcobile angikuzwa kahle mawabo uchaza ukuthi ngoba mhlawumbe ingane yami ngayithakatha
Mhlawumbe wathwala ngani Noma mhlawumbe ngathwala kwafunakala ngani. igazi. ngoba kufunakala leli gazi phela leli suke lifuneka angisakwazi ukuyikona kona mina ngifuna ungicacisele ngalomngoma bakho ukuthi isebenza kanjani indaba lomngoma bakho. Uyabona nje mawusho kanjalo nokuthi nje nalo uhlelo iBlack Life TV ilokhuze namakhamera uyasibuka ugobela wami bayangibuka no makhosi bakwethu oza kwethu. Anginandaba mina nogobela bakho labo anginandaba ukhuluma ngendaba yokuthwala. Mina ngifuna ukuthi ungichazele ukuthi kwenzakalani. Kwenzakalani zonke izinto enizenzayo nikhuluma nodwa mina ngi-excluded kuzona zonke izinto ezenziwayo. Unkosikazi wakho nje umkhokhelile uphuma kanjani nekuthenini wenza izinto eseceleni? Azikho Uhlelelani? izinto engizenza eceleni. Ukuthwasa nje ngaphuma futhi ngakhishola khona ekhaya. Njoba esho ukuthi wafika sengigcobile. Wafika ngigcobe sengizongena emcakweni walandwa nje weza esigodlweni. Kodwa phela ulandwa kufanele ngabe wena wamtshela awutholi nethuba lokuthi uthi awusengikhulume nomama ngichaze ukuthi sekwenzakala nje. Ukufona nje. Lapha esigodlweni siyaphucwa ke amafoni. Avumelekile. Ika Big Brother. Yebo. Ngithi ka Big Brother esigodlweni. Impela akuvumelekile amafoni esigodlweni. Ngiyake ngithande lapha ukuthi ngimchazele lapha udadewethu uma wabo. Kajwala phela ukuthi udadewethu sisaqala ukuthi sisafunana nokuthi bekudadewethu phela enkonzweni kwagcina phela sekumuntu wami. Khuleka siyazazi lezo zinto. Yebo yenza njalo. Uma wabo laphana lenkolo ayikholwa ukuthi ngangathatha ingane yami ngiyithwale ngayo esigodlweni sethu alingeni igazi. Esigodlweni sethu inkonzo yamakhambi nje ahloniphekile uma wabo akhumbuli yini ukuthi esigodlweni angeni ngisho eseyinsukwini zakhe. How much more ngizothatha ke miscarriage ngise esigodlweni. Okay, yazi mina ngicase yazi kubhedeke phela ngidi la mfethu. Mina ngumuntu osifazana oshaya ovela qonda. Ekuthenini konke wena okwenzayo ngathi lento overwhelmile ukuthi usungeniwe. So uvele wakhohlwa ukuthi khona umuntu obambisana naye omsuse kubo wahlala naye. Yayizwa leyo nto. And nikhonza ndawonye inkolo yenu uthi ayihambisana nalento osuyenza. Lezizwa mhlawumbe yenza ukuthi ungakwazi ukuba comfortable ukuthi ukhulume ngale lubizo lakho. But kugetshela ekuthenini ningayi-communicate le yanto. I don't think ukuthi asikho ispace sokuthi uthi sandwa sami sekwenze ukuthi nokuthi. Whether you accept or no accept mina kufikile kumina and I'm accepting this. Iyona into engizoyenza. So nje bakungenayo i-communication ulost yena. Awumjabulisi nasenkonzweni nasekamerweni ulost wena umtshela ngayo yonke into zasesigodleni as if understand yena kangena umuntu. Iyayizwa leyo nto. So it's your job as a man ukuthi umlide unkosazana. Uhambe naye uthi okay this is what is happening njengamanje sesenza ukuthi isandwa sami whether uyathanda or awuthandi ngiyakwenza mina ichoice yami kodwa wena umvalela ngaphandle okwenza ukuthi abe nezinsolo namanje bengenzeka noma yini usazophinda kusola ukuthi lokwenze ukuthi ngoba awuyenzi lento ibe clean ibe setafuleni correct isandwa sami yebo akayibeke obala awuyibeke obala so konke lokho kwenzeka yena lebeqhamuka namabhomu yabo uthi iphutha lenzeke kephi ngidi angiyalibona iphutha lenzeke kuphi kusaleke ngimchazele ngemgomo yasedlozini lami ngiphinde futhi sambe naye siye kugobela kodwa ugobela ngathatha ukuthi ugobela ngoba ethethelela ngiphuthulwa ngathatha ukuthi kuzwa wonke umuntu osekhaya egcekeni phinde futhi kuzwe nomakhelwane ababekhona kuhlukile noma ngabe kuthiwa kunjalo but wena umsebenzi wakho as a man ukuthi ukhulume nonkosikazi wakho understandise ukuthi kwenzakalani kuwena njengamanje ukube mekuthiwa nje akushintsha amatafula kube uyena lo wena mungayamukela kanjani lento ukuthi nje uvele uhamba wothwasa nami ngabona abantu ukuthi ugobela ukhuluma akhulumanga nami ekuceleni ayibona bengengimukele yayizwa ke lento yabo uthi kubhede lapho kube iphutha libe lapha ngathi kubhedile. Yebo. Iphutha lami ngokuthi ngiyalibona ke ucabanga uthini ngoba iphutha lami ngiyalibona umngoma bami uthini ngabo ngoba ngizomchazela ngomngoma bami abesethini ke ngifuna ukuzwa kuyena ngoba ngiyamchaza ngomngoma bami futhi ngichaza ngomchazela ukuthi umngoma kunezinsuku zokuthi ngibuye ngiye esigodlweni kunezinsuku zakhe izinsuku zakhe zikhona impela ngiyaye ekamerweni siye ekamerweni uyazazi ukuthi izinsuku zakhe Juthi mhlawumbe uyayibona kuyisurprise ke. Hayi wena ungayi communication ayikho right baba. Aqonda ulimi. I communication ayikho kwakho awumtshela umama usikwenzakalani
awumtsheli ukuthi uzokwenzani. Yazi abantu besifazane balula kabi ukuthi nje umenze abaluleke kuphela kuyo yonke into oyenzayo. Angithi sithandwa sami noma ngabe akahambisani kodwa ngoba uyayithanda indoda yakhe uyamthanda umyeni wakhe egcineni uzogcinele bekulandela. That is why kuthiwa nama-leader yena umsizi. So njengamanje mina ngibona ngathi leader lihamba kujantshi futhi nakhona eceleni kude kabi. Yabo isitimela nje sovele scratch ayikho into ezokwenzeka ngoba awukhulumi naye. Communication yona inkinga yezwa mamila. Lokho kunye nokunye ngiyazi ukuthi aku-understand and uyena futhi okushiya dengwane ngoba akaku-understandisi. Yes, umsebenzi wakhe njengendoda ukuthi asi kwenzeka u-1 no-2 kuzokwenza kanje nakanje nazo-ke lezi insuku zokuthi uyojabula ekamerweni. Yabo ngoba uzobe ubuye wena usuthi ngangena entwaseni unkosikazi walala nobhuti wami kanti ulambile phela nendlala ibangolaka sithandwa sami. Umuntu wesifazane nje osuthi akabi nalulaka buza uMagasela ngiyadlala. Hayi uyangidodisa sisi wami ungesondoda usisi dadewethu. Ngiphakamisa ukubonga lapho. Ngizohlala naye. Angizwe aphinde futhi ngibuye phinde ngibise kugobela wami. Ambeke amchaze nogobela ngendlela ezomchazela ngayo. Ayiqina ngithi akubo wena angifuni futhi uphinde ungibhalele ukuthi ngamisa kugobela wami bagcina bejola. Ungamisa ukugobela qala wena. Ayisakhumbule usesulambile. Usamisa kugobela be careful. Mina ngisengisebenza inkinga zomndeni into eziningi kabi la. Ngabona ukuthi eminyango kuyabheda. So sithi unkosikazi abe right bese umshaya ngisichazele ngezitori zakho. Angaza solo ngoba nami ngeke ngambekela ukuthi kenzeke ingane iphuphume kungahlangene nokuthwasa komuntu because lento mina nje nginikeza ukuthi ngathi uthwele ngalezi zinto. So wena muthi ku clean improvele and into ezokwazi umprovela ngayo communicate with her. Still love her bese uqhubeka nalento yenza sibone ukuthi kuzowenzakalani. Ngizwa kahle dadewethu ngizwa kahle Magasela. Ngizwa kahle Magasela. Yabo uyayiza into engizama ukuchazela nasanda sami. Ngineshow mina mase right nayo vele indlala engithi siyasoba u2 ayadinana indlala fanele ukuhlezi uhippie. So wenza zonke lezi zinto nawe ulambile mhlawumbe uyamdinga ubhizi unezinkamba manje wena into ongahlangana nayo uyi-understand. So umsebenzi wakho ukuthi manje usam-understand ukuthi ulala nazo lezi zinkamba zakhe. Exactly. Sutha wena bese kulanda-ke ngestory sakho ukuthi kwenzakalani uzohlezi uhappy. Wena uzobe usichazela ukuthi no uyaphothela kusasa. Yabo sekuwena owaziyo ubazi kahle ukuthi awuhambisani and also uthi nasesontweni baye bambuza abantu ukuthi kwenzakalani ngoba phela lento le ayihambisani. So as a wife umsebenzi wakho ukuthi protect i-empire yakho. So akakwazi ukukhuluma indaba zakho ageqa amagula kodwa kona khona izinto ezikanjalo. Yabo uthi kubaleke ngempela ukuthi ni communicate. Ngoba esontweni kade ninganyamalala nje. Communication is the key. Kule relationship inqathi mbukelo Black Life TV ayikho into etheni. Ungaboni nje ngasolinye enungithi uvelo wakubeka kwabala ukuthi ezinye izinto uzenzile ekhanda wangacabanga ukuthi straight not wangacabanga ukuthi kubaleka kanganani ukuthi umuntu wakhe lo wesifazane azi ukuthi kwenzakalani ukuze naye ameseke kuko konke akwenzayo. Nazi izinto zakhe ekhanya eqhubeke aqhubeke nomsebenzi wakhe uma ukuthi ubiza futhi mekhathala endleleni abuye wena unankinga uyihlalele uzobe uyikholelile uyithandela indoda yakho because izinto ziyafika ihambe Uyafika ihambe umhlaba. Singizamile ukuthi ukukusiza sithanda. Hayi ngiyabonga sisi. Ochwepheshe abadingi angiboni. Right. Ngabe simosha imali ya Black Life. Anyways imbukelo Black Life TV ngicathi liphela la i-episode yethu. Ungidi uzwile udaba indoda right ukukhuluma wakhe qamagula and angithuki-ke mina mebiza umuntu wakhe ngodadewabo because nje nathi siyayenza lo mina nje ubra wami sure my dog siphila leyo mpilo. Baningi abantu abenza ngoba lo thando lo my love no babe avele sheshe uku-expire. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo. Mina ngimthanda ibhata. I'm out. It's the Black Life TV.